Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda uyakubingelela ndlalifa izulu. UJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele ngakho konke akasenzele khona. Siyambonga ngendlela emangalisayo. Izolo ke emkhulekweni engiwenzile womnikelo weminikelo enhlobonhlobo ngikhulumile kabanzi ngohambo lwethu lale eNgwavuma naseJozini. Noma bengikhuluma olunye uhlangothi lwalolo hambo, mangibongeke kakhulu siphatheke kahle kakhulu eNgwavuma ngomgqibelo endaweni yakwaJona kubo kababa uMabuyakhulu nonkosikazi wakhe uLakhoza. Lapho uLakhoza engwasebhamshela ugane le eNgwavuma. Siphatheke kahle kakhulu ubesemzini ubekotiza ubekotiza ubesemzini. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu ngalomndeni. Uyisibusiso esikhulu ezimpilweni zethu, uyisibusiso esikhulu ekhaya lezwi, bayisibusiso esikhulu uxolo entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Bathobekile. Siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Kuyathokozisa ke uma kade uhambile zibonakale masinye ithelo zokuhamba. Kuyajabulisa ngithi angisho into enhle ifuna ukunconywa. Ngesikhathi uyincoma ke abanomona bathi uyasiqhoshela. Kanti umona loyo, uma umuntu ekhuluma into ejabule bese uthi wena uyakuqhoshela, unomona. Into engijabulisileke namhlanje bezivele iy'thelo zakwaJona. Ubengena kuphi? Ekhaya lezwi omunye wakhona. Usekhaya lezwi njengamanje angizumusho ukuthi ubani ngoba inkonzo yakhe yokuqala le akazoyizwa. Ubhalile izolo ngamphendula kwathola ukuthi ngenxa yobuningi bomsebenzi, mningi umsebenzi. Njengamanje ama-messages abheke ku-100 njengamanje. Kodwa-ke kanti bengalalanga futhi bafowethu bangaphazami ngithi ngilale ngo-3. Ama-messages maningi endlela emangalisayo. Akulutho-ke uma udile ukuthola impendulo ubokwazi ukuthi nawe ucontribute-ile ekuthenini udile ukuthola impendulo. Kunjalo nje akukho okushintshayo. So-ke usengenile ekhaya lezwi, sinaye njengamanje, siyakwamukela ekhaya lezwi ntokazi yakwaJona. Siyakwamukela ekhaya lezwi. Ngisho ngasho ukuthi uba isibonga ngifuna ukusho. Ngizothi nje intokazi yakwaJona eNgwavuma siyakumukela. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Uma kungaba nje zonke indawo ngingajabula sithi masihamba kube khona abasale bengena ekhaya lezwi. Kuyathokozisa lokho. Ngesonto ke besile eBrentshini eseJozini esigodini sasibizwa nje seMabhanoyini. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu bebephumile nakhona ndawo zombili bezikhona induna nabefundisi bekhona ndawo zombili. Siyambonga ngendlela emangalisayo uNkulunkulu. uNkulunkulu wethu uyasithanda uhamba nathi. Noma kunzima uba khona phakathi kwethu. Asivikele, asilondoloze. Ngethemba uyizwile indaba ucishe sashelwa ihholo kwaJona. Kuphekwa kwaqhuma igesi kodwa bathi uJesu Kristu inkosi wacisha madoda umlilo. Ngiyabonga abantu bami ukuthi ukufundisa kwami akulonize. Kuyangithokozisa. Akulonize ukufundisa kwami ukuthi masinenkinga sithi uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Sebeshilo-ke kanye nami abebeyilalela ngempela inkonzo. Abanye bazumekile. Bagcine sebesho uJesu Kristu uyinkosi ababili abakwazanga kusho abathathu. Akulutho-ke. Siyaqhubeka-ke siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Uma uNkulunkulu ke sigcina evuma ngesonto elizayo kufanele singene emkhosini wezinsuku eziwu5. Emkhosini wezinsuku eziwu5 sidina ukudla ngesonto ntambama size sikubone ukudla ngomgqibelo ekseni.
Sikhulekela lo moya wama-emoji, siyawuyala ukuthi uhambe. Ama-emoji ke bafowethu khona abanga-understand. Okokuqala ifoni, izinto nje ezidalwa abantu iningi lazo ezikaSathane. So nefoni eyesitha. Kodwa uNkulunkulu ukuze alande abantu abasebumnyameni usebenzisa into yesitha ukuze balandwe. Njengo-WhatsApp nje. WhatsApp normally unezinto eziningi ezingalungile. O-YouTube unezinto eziningi ezingalungile, but inkosi yethu isebenzisa zona ukuze bayolandwa labo bantu. So-ke opopayi ama-emojis ngeke siwenze lutho, afakwe akwi-system ukuthi uma ucindezela bavele ukhethe othandayo usebenzise. So thina sigada iminwe yethu singawusebenzisi, singavumi ukusetshenziswa amadimoni. So ngithi asi-understand ngoba khona abantu abalokhu bethe kufuna kuthandazwe kukhishwe kuphela ngeke aphela ama-emoji, ilingo okufanele isilinge esingene ezulwini. So-ke sizokhulekela ukuthi umoya wama-emoji ungaphakami ufuna ukuzobusa ekhaya lethu ngoba wamukelekile. Awamukelekile ekhaya lethu. Sikhulekele nokuthi abazalwane abasekhaya lezwi abaqikelele ungawafaka ama-emoji ngoba bazilandela isiqalekiso. Ake ngiphinde, qikelela ukuthi ungayifaki i-emoji ngoba ulanda isiqalekiso sizihlalele. uJeremiah 48:10 makaqalekiswe owenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganaki. Khona abantu abangakaze bayifake i-emoji. Why? Bayanaka, bayaqaphela iminwe yabo. Ngezwe nje bethi abantu angazi ngifake kanjani kwasha kwacima. Laba abangawafaki kwenziwa yini? Athi bakhona abangakaze bawafake. Bakhona abangakaze nje bayifake i-emoji. Banelo ukuzwa bahlukana nawo. Wena uthi awunakile, dimoni lokunganaki. Ukunganaki kuyajeziswa. Ukunganaki kuyisiqalekiso. Yeka ukulanda isiqalekiso sokunganaki. Sizokhuleka-ke sikhulekele ama-emoji. Umoya wama-emoji ukuthi uyeke ukusebenza la phakathi kwethu ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Sizothatha no-5 days omuhle, umkhuleko womusa, sicela uNkulunkulu asenzele umusa. Why? Ngoba sekuseduze. Sekuseduze ukuthi umuntu ofake i-emoji angabe sabuya. Kungenzeka immediately emva kwalomkhuleko umuntu ofake i-emoji akasabuyi. So lo mkhuleko uyi-awareness. Singena emkhulekweni asizukudla, sizophuza kuphela, sidina ukudla ngesonto ntambama size sidle ngomgqibelo ekuseni. Asizukudla. Siyakhuleka sicela uNkulunkulu asibiyele kuma-emoji. Awuyala umoya wama-emoji usuke phakathi kwethu. Nabantu babe nonembeza bangawasebenzisi ama-emoji. Emagroupini sheshe umfonele umuntu osefake i-emoji umtshela ayikhiphe. Ngoba mayisebonwe yimina anginayo alternative ufanele ngimkhiphe noma ngabe ubani. Cabanga-ke sengikhiphile. Sengikhiphile ubusiseka ngenkonzo ungeke uphinde usabuyela. Cabanga nje usukhishiwe ungeke uphinde usabuyela. Kumanje khona bathathe 3 weeks ukuthi babuyele. Khona basahlezi balindile ukubuyela, nami ngilinde izwi lokuthi ngibabuyelise. Ngilindile nje. Kungahle kwenzeke bangabe besabuya nhlobo laba abangakangeni manje. Kungenzeka bangabe besabuya. So wena thandaza ucela inkosi uJesu ukuthi ucela ukubuya. Thandaza nje uyicelela ukubuya ukuthi ngithinte ngikubuyise. Ngoba kungenzeka ukuthi ngeke uphinde usabuya. Ayike angidluleke la bengicizelela nje ngoba phela kufanele siyidizelele indaba yama-emoji. Singena emkhosini ke ka5 days kusukela Monday. Akekho phoqiwe. Akekho. Angifuni ube nesono ulahle esihogweni nqotha ungenanga emkhosini. Akekho phoqiwe. Kodwa babusisiwe abazongena emkhosini silwe nabo lempi. Blessed are those that will be with me in fighting emojis. Babusisiwe labo.
Angisho ukuthi abangazungena banjani, angingeni lapho. uJesu uyibonela naye igroup yakhe le. Mina ngikhuluma isibusiso, ngikhuluma ukuphila kwesizongena nabo emkhosini. Asifundeke izwi lenkosi sikuMateyu chapter 5 verse 14. Ngicela ukuthandaza. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Siyakubonga Nkosi ngakho konke osenzele khona. Thatha udumo, bonakalisa amandla akho nangayo lenkonzo. Siyacela Nkosi ukukhulume phakathi kwethu uzambule. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu. Sizofunda-ke Mateyu chapter 5 verse 14. Nina ningukukhanya kwezwe, umuzi wakhe entabeni ungesitheke. Nomuntu kasokheli isibane sibeke phansi kwesitsha, kodwa usifaka othini ukukhona siyakubakhanyisela bonke abasendlini. Verse 16. Kanjalo makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu, kuba babone imisebenzi yenu emihle, badumise uYihlo sezulwini. Na into engifisa siyilalelisise la. Makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu, ukuba babone, ukuba babone, ukuba babone. Asilishayi icilongo sithi mina ngenze lokhu, ngenza lokhu, ngenzela ubani noma ngenzela uNkulunkulu. No. But thina kufanele sibone ukuthi ukwenzile, ungasitsheli. Ethanda ukushuba-ke le. Abantu ababona imisebenzi yakhe emihle badumisa uNkulunkulu. Somdumisa kanjani uNkulunkulu ngoba uzositshela ukuthi wena okwenzile, okungikuthi uzama ukuzihlaza ukuthi wena uhlangene noNkulunkulu. Umbona nje ubani egqoke kanje, uyiphiwe yimina le ngubo. Hawu. Kanti awuthintwanga uNkulunkulu mfo. Hawu. Thina besithi uthintwe uNkulunkulu wamnika, kanti wena umnikile, uNkulunkulu akekho lapho. Yabona lento kuhamba umemezela. Ngake ngasho ngizogcizelela. Sizakhile izindlu sinomama uNtsibande zabazalwane, kodwa azivulwa ngoba sifuna ukunconywa. Azizange zivulwe. Kodwa sispendile a lot of money, over $500,000. Sasisenemali imali ayisekho. Hawu, ake ngidlulela bafowethu. Ngathi ngiyacela niyeke ukutsheleka kimi imali, noma ungatshele nokuyicela nje. Uyazihlaza ukuthi uthemba. Yekani ukucela imali kimi. Sengiyaphinda ngiyadlula. Yeke ukucela imali kumama uNtsibande. Ake niyeke nje sinifundisa ukuthandaza. Iyona ndlela ozobona ake ngiyibeke lento. Ucela imali kumama uNtsibande. Ufuna ukuya endaweni ethile. Bese ungafiki kuleyo ndawo ulimale ne-car accident. Uzothini? Angithi uma uthandaza uthi Nkosi, ngifuna ukuya endaweni ethile ukuze ngibone ukuthi uyavuma, ngicela unginike imali yokuya khona. Angithi mase uyithola imali uyabona ukuthi uvumile. Awukwazi ukuthi mase ungene kwingozi uthi Nkosi unginikeleni imali kanti uzongifaka engozini ngoba ngeke kwenzeke. Ungene engozini nje ngoba uyicelanga kuNkulunkulu, uyicele kumuntu. Endulanda isiqalekiso. Jeremiah 17 verse 5 uqalekisiwe umuntu othemba kubantu nowenza inyama ibe ingalo yakhe. Ake nihlukaneni, ngayikhuza nala. Kwase kunomoya omubi, abantu becelana imali la. Abanye sebempintshekile ngoba khona lento okuthatha umuntu umbeke ezingeni olithandayo kanti mhlamba akekho lapho. Ubona umuntu umbona ngathi unemali, uthi ngicela unginikeze 10,000 ufuna ukwakha. Ufuna ukwakha ngo10,000. Usukela umuntu ngicabanga ukuthi 10,000 uyalenga la kuye. Yazi ukuthi iyekeni lento. Unilandela isiqalekiso nje. Ikhaya lezwi ngithunyiwe kwathiwa ngilihlanganise. Wena-ke usuthatha i-advantage ukuthi selihlangene, usuhamba ucela imali kubantu abasegroupini yakho. Isono leso, isiqalekiso phezu kwakho leso. Awuzulungelwa lutho emhlabeni. Isikhaya lezwi alihlanganele
ukuthi kuzocelwa kuyona inhlangano yokubheka abampofu la. Ngathi umuntu abampofu abazimele bodwa, umuntu ofuna ukusiza umuntu ompofu azenzele yedwa lapha. Kodwa indaba yokucela uzosuka nje ucele isono leso, isiqalekiso leso, musucela-ke kumama uNtsibanda imali, hambe uyothandaza. Akuhlukene phela uma ucela imali kumama uNtsibanda uthi uyicela kumina, ngasho ngathi ningayiceli. So senifundile kanisayiceli, which is very good. Kodwa phela uma ucela kumama uNtsibanda uyicela kumina, ngoba uzongitshela. Umama uNtsibanda akanayo imali, nobaba uNtsibanda akanayo imali. Kodwa manje uzoza kimi azothi manje nangu uSibanibani ngifuna imali, manje imali anginayo. Ngithini kuye? Wena ubuthi uyafihla. Ngiyabazi bonke abacela imali kuyena. Ake siyekeni leyo nto bafowethu. Mina ngiyanithanda, ngifuna nezulwini. Funda ukukhuleka, ufunda ukuguqa. Ngoba through ukukhuleka uzokwazi ukuthi uma ungayitholi imali, futhi uNkulunkulu akafuni uye lapho. Ngoba uma usuvelelwa izinkinga, ifanele ngoba uhambe ngemali yomuntu, awuhambanga ekaNkulunkulu. Noma naye lo muntu engenayo esebenzise kaNkulunkulu, imali kaNkulunkulu uma uyimisuse iba isiqalekiso kumuntu. Uma uyimisuse nje iba isiqalekiso. Yekani, hlukanani nalokho. Nina enisondelene nalo muntu, bonani abantu abahluphekayo nibasize, isibusiso senu leso. Ake ngethemba ngizwa. Bengaqondileke lapho, isivele yavuka nje. Yibani ukukhanya kwezwe, verse 16. Kanjalo makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu kuba babone. Hayi ubatshele imisebenzi emihle, mabazibonele imisebenzi emihle. Bamdumise ubaba osezulwini. Bazomdumisa kanjani betshelwa uwena? Ngoba kusho ukuthi le misebenzi yakhiwe ubani? Yakhiwe uwena. Bazomtshela kanjani? Bazomdumisa kanjani ubaba osezulwini? Ngiyafisa siye lapha encwadini kaPetro. Siye lapha encwadini kaPetro. Chapter 2. Ngicabanga ukuthi chapter 2 verse 12. Chapter 2 verse 12. Encwadini kaPetro sikhuluma ngemisebenzi emihle. Lithi izwi leNkosini. Nibe nenkambo enhle phakathi kwabezizwe, ukuze kuthi lapho benihleba ngokungathi ningabenzi bokubi, ngokubona imisebenzi yenu emihle badumise uNkulunkulu ngosuku lokuhanjelwa. Ngaphezu kwakho konke, umphumela ube kudumisa uNkulunkulu. Ngesikhathi wenza imisebenzi emihle, awushayi icilongo, awumemezeli, kodwa abantu bazothi, hey, uyakholwa uSibanibani. Hey, uSibanibani kuwukuthi nokuthi, bamdumise uNkulunkulu. Ngesikhathi uNkulunkulu edunyiswa ngenxa yakho wenzani? Uyakubusisa. Siyeke isibusiso sokubusiso uNkulunkulu ngenxa ukuthi sifuna udumo. Ngenxa ukuthi asifuni ukumdumisa. Sihamba simemezela ukuthi sengiphe ingane engaka iuniform. Sengenze u1 2 no 3. Webafowethu. Isibusiso asikho ekumemezeleni ukuthi wenzeni. Isibusiso sisekwenzeni imisebenzi emihle bese abantu bayakubona. Mase bekubonile bese bemdumisa uNkulunkulu. Ayibona ke leso sikhulu ngendlela emangalisayo. Ngoba uNkulunkulu ufuna udumo. uNkulunkulu ufuna ukudunyiswa. Ngesikhathi wena wenza kahle, babona imisebenzi yakho badumise uNkulunkulu. Ababuki imisebenzi yakho badumise wena. Kodwa uma wena umemezela, babuka ukumemezela kwakho bese bedumisa wena, bengamdumisa uNkulunkulu. So ikuphi okufunayo? Ufuna kudunyiswe wena noma ufuna kudunyiswa uNkulunkulu? Ngakho-ke ukukhanya kwenu makukhanye phambi kwabantu, kuba babone imisebenzi emihle, badumise uYihlo osezulwini. That is the bottom line. Ubaba okufanele adunyiswe.
ngokusebenzisa indodana. Uthi uJesu, enakucela egameni lami, uBaba uyokwenza. Hey, ake silibheke leli verse. Ngicabanga ukuthi uJohn John. uBaba uyokwenza. Ngicabanga ukuthi 15:16. John 15 verse 16. Ake silibheke leli verse. Ngoba udumo luya kuNkulunkulu Baba. Verse 16, John 15. Aningikhethanga nina, kodwa mina nginikhethile nina, nganibeka ukuba niphume nithele izithelo. Nezithelo zenu zihlale, ukuba noma yini eniyakucela kuBaba egameni lami, aninike khona. Thina sicela egameni likaJesu. Ngesikhathi sicela egameni leNkosi yethu uJesu, udumo luya kuBaba abesesinika. Angeke akwazi ukugodla. Mase uliphathele igama lendodana uyadedela. Akukho ngeke ungabi nakho. Uyadedela nje. So ke abesethi kuverse 7, uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini, nocela enikuthandayo nikwenzelwe. So thina sikhiqizeni izithelo. Uthi uJesu, aningikhethanga nina, kodwa imina enginikhethile. Nganibeka ukuba niphume nithele izithelo. We have to bear fruit. Ngoba mazingekho izithelo, umkhuleko uzophendulwa. Mazingekho izithelo, awukwazi ukuthola izinto zasekhaya, ngoba uyena wasekhaya. Awukwazi ukuthola izinto zasekhaya lezwi, ungeyena wasekhaya lezwi. Awukwazi ukuthola izinto zasentabeni, ungeyena wasentabeni. Hayi, angazi mina noma niyangizwa yini. So ke uthi uJesu, uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini, nocela enikuthandayo nikwenzele. The condition is sihlezini kuye. Uhlezini yena kithi ngamazwi akhe. Siyawenza inamazwi akhe. Lokhu umphumela wakho ukuthi umkhuleko uphendulwe. That's all. So amazwi akhe ke maningi. So for umkhuleko wakho ukuthi uphendulwe, qala kulelia uIsaiah 59 verse 1 and 2. Othi isandla sikaJehova asifinyeziwe ukusindisa, nendlebe yakhe ayinzima ukuzwa, kodwa ububi bethu obusahlukanise naye. So qala lapho ke wenze izwi, uhlukane nobubi, uhlukane nezono. Qala lapho wenze izwi, uNkulunkulu uzokwazi ukuthi akuzwe. Yenza izwi, hlala kuye namazwi akhe ahlale kuyo, cela ukuthanda ukwenzelwe. So that is the key. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa abangcwele, siyambonga kwangathi uNkulunkulu anganibusisa nonke la nikhona. Silenzeni izwi, makhanya ukukhanya kwakho phambi kwabantu, babone. Hayi, mina ngiyalithandela ukubona. Ndabona namhlanje lona elingibusayo, babone. Hayi sibatshele, kodwa mababone imisebenzi yethu emihle, badumise uBaba usezulwini. Masiguqe sikhuleke. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, siyakubonga ngakho konke osenzele khona. Busisa kube yilona loyo lalele, alizwe alenze izwi lakho. Dumo lonke lungo lwakho lukufanele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa. Ubaba uNsibando siyavalelisa. Uthi uJesu Kristu inkosi. Ube nosuku oluhle.